Sanibonani babukele beMoja Love la ifinyelela khona uyena uDr Mkhulu okhuluma umbelambela uSikhombe sadla amehla phansi kwamhlabiyeli ngane umgqilazo wempahla kazingane zophuma phi ku channel 157 Moja Love. Namhla sobe sikhuluma kabanzi ngokuthwala kwi-episode ethi ufunda uze uyofa. Sibuyile futhi ngifuna sikhulume kabanzi ngendaba yokuthwala. Abantu bakwazi ukunderstand ukuthi ukuthwala kukhona noma akukho. Ukuthwala into ekhona ebeyivela ikhona nasemandulo namanje isekhona. Hayi ukuthi ukuthwalwa eSouth Africa kuphela, even overseas kuyathwala. Kepha ke overseas kuhlukile because bakubiza bathi Illuminati. Bakubiza ngeEnglish nibe seniyajebula nicabanga ukuthi amaswidi. Isithwalo leso-ke esibizwa kuthiwa Illuminati. Lapha ke siye sithwale ngezilwane sisebenzisa into eziningi. Njengoba abantu bekhala bebuza Dr Mkhulu, wamlandapho uMashilamu, yini le wathwala ngayo wena, yini le ekuphakamisayo, into zakho why zihambe ngendlela? Nawe lando kwakho mawuzokwazi nje ukondla akuyona inkinga, ukondla ukudla kwakhona kuswele kuyatholakala. Ngifuna ukuchazela umuntu ke ukuthwala ukulanda amandla a-extra uwalandele incebo, noma ulanda amandla a-extra uwalandele futhi ukuthi walandele ukuhluphekisa abanye abantu. Ukuthwala kuhlukene kabili. Kukhona ukuthwala uthwalele incebo, kube khona umuntu othwalayo athi ngifuna ukulaya umndeni kabantu, ngifuna ukubona uzophumelela yini ngoba ebhejelana nabo noma elwa nabo. Uyayibona into enjalo. So ke ukuthwala kuhlukana kaningi. Asifanani ke leso ke nalesi sami. Esami isithwalo mina simile, esami isithwalo semali, esempumelelo ukuthi ngiphile kamnandi. Yonke ithi ihambe kahle. Noma ufika la ekhaya uma uthi ufuna lento, ngikutshele ngikunike ngithi thatha lento ayinabungozi ngoba ngichazile ngayo kabanzi ukuthi isithwalo asinabungozi. Esinobungozi sibonakala kanjani ke? Ake ngilandise umbukeli weMoja Love. Isithwalo esinobungozi sibonakala ngokuthi uma ufika enyangeni noma ufika esangomeni, sithi sangoma hamba uyothenga imvu noma hamba uyothenga imbuzi. Lezo lwane zibuye ihlatshele phezulu komzimba wakho, uphuziswe lelo gazi. Leso sithwalo leso ke isithwalo segazi, umcebo wegazi loyo ozokwenza ukuthi noma ngabe sowudlula emhlabeni into zakho zishabalale, isaliqhubeke lento ibulale umndeni. Okwenza ukuthi ibulale umndeni yini na? I-date oyihlabela ngayo iyayazi. Uma ungasayihlabelanga ngale date, izoyihlabela yona ebantwaneni bakho ekhaya before ifike kuwe. Umuntu othwele ngesithwalo segazi ke ubonakala ngama serious occasion. Every time uyahlaba ekhaya, every year uhlaba inkomo kwenziwa yonke into kuhlale kucelebrate kungenasidingo. Nibe ningazi ukuthi kanti kucelebrateola ini. Akucelebrate yena kepha ucelebrateela le ndoda asuke wayilandela amabhizinisi wakho ukuthi aphakame. Umcebo wegazi awunampumelelo. Ngichazile lokho ke futhi sikhuluma ngako ukuthwala kuMoja Love channel 157. Ngifuna ukuchazela umbukeli abe aware ukuthi uma ehamba alanda isithwalo uyodibana nani. Uma ulanda isithwalo kufanele umtshele umuntu olanda kuyisithwalo ukuthi ufuna isithwalo semali, ufuna ukuphumelela. Lokho ke kuyenzeka. Ungalandi into ezobuye ibulale umndeni wakho phakathi kwekhaya. Okwenza ukuthi abantu bathatha izinto abangayi-understand, bafike bangabuzi athi umuntu hayi nami ngifuna isithwalo, angachazi ukuthi isithwalo sani. Uma uthi ufuna isithwalo samabhizinisi asisebenzi ngegazi. Uma uthi ufuna isithwalo semali asisebenzi ngegazi. Kepha ke ngalokuthi sekugcwele onyanga mfana, kunabantu abaningi abafake i-content abafuna ukuba ne-content bazibone bavele ba-trend online ngegama lokuthwala babe bengazi ukuthi ukuthwala yini. That why ngiye ngithi umuntu ofuna ukucacelwa ngokuthwala akeze kimi la esigodlweni azobona ukuthi umuntu othwele uba nani, yini oba nayo. Abantu abaningi aba-understand uma ngikhuluma ngoMashilamu ukuthi ngikhuluma ngomuntu onjani. Ngikhuluma ngendoda yamadoda, ngikhuluma ngoNkulunkulu engimkhonzayo. I-breakdown ingadlangadla, umenzi wezinto zenzeke. Uma ngithi uMashilamu ngifuna imali, uyena umuntu okwazi ukusebenza. So ke nganele ukuvela kwezinye zeziteshi ngaveza indaba yokuthwala ngoba ngangivezwa ngoba bafuna ukwazi abaphathi bamazwe nabaphathi bezwe. Babefuna ukwazi ukuthi kahle kahle ngiphakama kanjani, into zami ngizithathephi, lezi zinto enginazo emhlabeni ongaka zibuyaphi. Babefuna ukwazi ngoba phela uma uphakama uyazi na ukuthi uyalandelwa ube sowuyabuzwa kabanzi. Ngabakhombisa ngathi abeze bazobona, bafike bayibona le ndoda yamadoda, awusuka i-breakdown le yenza izinto zenzeke noma kanjani. Bayibona indoda kwayima ba-understand ukuthi hayi uDr Mkhulu uphakama ngalento le, nansi into yakho. Ukuthwala into yethu ke bantu abamnyama ivele ikhona.
omkhulu babethwele banenkomo eziningi yayivele ikhona leyo nto leyo angeke ke sikubalekele uyozibuza omunye umbukeli weMoja Love ukuthi yini eyenza mina ukuthi ngithwale mina bengihlupheka ufuna ukukuveza nje mina bengihlupheka bese ngithandaza iminyaka mina ngikholwa ngehla ngenyuka nomfundisi engeke ngimdalule ngegama ngehla ngenyuka ngimdlalela ikeyboard ngimkhorasela ngenza yonke into angikubonanga ukukholwa kakhona kwakulokhu kuthiwa God is coming, God is great, nikela uyothola ngezansi, I will never get anything. Yila ngabona khona ukuthi kade ingane kwane ngathi esontweni ngiyakhansela phinde ngesontweni ngoba ngangibona umdlalo lo futhi ngiyambonga ngoba ukuhamba kwami naye ayenyangeni ayokwenza amandla ngoba sasizoba necrusade mangikhumbula kahle kwakuzoba necrusade eyizoba khona endaweni yakoMelmoth lapho wahamba nami enyangeni alwela khona ukuthi abantu bagcwale ngabona kanti abantu babizwa ngomuthi kanti kugcwala kangaka nje umuthi kusho ukuthi nanga umuntu ongangisiza nami so ke ngifuna ukuveza ukuthi into okungeyona mina ngizoyikhuluma ngiveze ukuthi le ayikho either uyanyanya noma uyangizonda but ngifuna ukuqondisa abantu babe aware ukuthi le ikhona lena ayikho so uNkulunkulu usebenza ibusiness ngayo angeke ngithi ukhona ngoba vela ngimazi but ngiyabona ukuthi kusetshenzwa ibusiness thina sesijulile ngempilo esesihambile sesiyabona ukuthi oh man lapha umdlalo lo lapha kuyasetshenzwa la ukuze uphumelele ungaphuma emsamo nakumsamo wakini ubona into zakho zikhanya umsamo ukhona uma bekuthebulela amadlozi ayathwetshulwa asebenza uyabona nje mina ngenze example ekhaya bekukholwa omama bayakholwa bonke abantu bakhona bayakholwa ngathi uma ngiqala ngithatha lamadoda ngiwasondeze ebaleni ilapho engabona khona ukuthi kufuna ngiwuthebula umsamo ngubuyise kimi khona uzoprotecta into zami namanje into zami zihamba kahle amandla khona ayikho into engenzeki mina so ke ukuthwala kukhona into engiyinqabayo isithwala segazi engifuna uku-advise abantu ngakho ungayi enyangeni ifike inyanga ikuhlabele imvu ikuthele ngegazi bakuthelela igazi ngemake bathi phuza leli gazi lalemvu ungakwenzi lokho sekurong seyisithwalo segazi lelo uzohlaba impilo yakho yonke uhlaba izilwane ugcina uzubulale nabantu bala ekhaya ngesimo sokuthi wathatha isithwalo segazi sifuna ukuthi uhlale uhlaba wena uhlale ucelebrate uncenge solo ukuba asiphakamise into zakho one day ungakwenzi lokho-ke kanti kuzobheda izinto ziyophambana into zakho why na awucelebrateanga awuhlabanga so abantu ngifuna ukubacacisela ukuthi abantu ababe aware ukuthi ukuthwala kukhona bangakuboni ukuthwala ngathi kuyinto e-wrong neda abantu sebakusebenzisa ngendlela e-wrong ukuthwala kukhona mina nje angikufihli angeke ngifihli into engiphila ngayo mina ngathwala mina angikufihli lokho That's why namhla ngiye ngisho ngitshela umuntu ngithi uma efuna ukubona uphondo lwami lo engilwenza la ekhaya lolu phondo lwami lwegambling ukuthi ngilwenza kanjani it's my secret buya wena ngikwakhele lolu phondo ulubone ukuthi luzosebenza kanjani uhambe uyogembula futhi yazi unenhlanhla ngoba ngihamba nawe sithathe yami imoto sihambe siye eCasino ngifika ngikukhombise ukuthi kuwinwa kanje ngikudlalela ubone bese ngithatha iphasela ngikukhombise ngithi sidlalela ngihamba nawe lapho kawusali ngifuna ukubonisa wena ukuthi uma uthwele noma iclient uma umuntu eze kuwe azofuna usizo menze le same time izinto zenzeke ngikhuluma ngesithwalo senyoka isithwalo senyoka sisebenza kakhulu ebusinessini sisebenza kakhulu kuma ministry uma une ministry ufuna ibandla lakho uhlale ligcwele noma ufuna ukuthi uhlale into zakho nje ziphakame ngokukhulu ukuphuthuma inyoka iyona esebenzayo iyakwazi ukuhlala endlini uyakwazi ukugcatshwa ngayo besemzimbeni athi omunye umuntu hayi mina ngiyayisaba ukuthi ngihlala nayo ngiyibona kungcono ngigcatshwe ngohlangwa la ngenhlanga zayo zibe semzimbeni vele uma ugcatshwe ngayo still uthwele ngoba uzo operate into ephilayo enamandla athi omunye hayi ngifuna ukuyiphakela mina ngiyibone ngihambe ngiye ngoyikhulumisa it fine ningabona abantu abanye ngokuhlukahlukana laba abebala elimhlophe laba abokuhamba laba babuye emazweni ngaphandle uthola bafuya izilwane eJardini bafuya amakati bafuya inyoka ucabanga ukuthi kuyadlalwa wena akudlalwa kuyasetshenzwa kuyaphilwa akekho umuntu omhlophe othi mina ngithanda izilwane ngithanda izinyoka uzujabula ucabanga ukuthi umlungu wami ufuya inyoka engisebenza kuye kuyasetshenzwa ngalokuthi ulwazi luncane wena wazi uthi hey uboss wami uyayithanda inyoka ufuya inyoka kunenyoka very special lapha kulezo nyoka
okuyiyona operator into zakhe. Ngikhuluma ngento engiyaziyo, ngikhuluma ngento enginayo mina, ngikhuluma ngento uma ukhuluma ngotikoloshe usuke ukhuluma ngami. Uma ukhuluma ngesipoke ukhuluma ngami ngoba ukhuluma ngento engiyaziyo. Ukhuluma ngento engikwazi ukuyisebenzisa, ukhuluma ngento engikwazi ukuyikhanda, ngiyithume ihambe yenze izinto zenzeke. That why mina angeke ngiphinde ngiwe. Angeke ngiphinde ngabi namali mina. Ngeke ngiphinde ngabi namali. Ukuthi iqhamuka laphi kwenzakala ungangibuzi. Buya kimi sihlale phansi ngikubonise ukuthi lento isebenza kanje. Uma kwenzeka futhi uthando kungifonela, uma ungafuni uyayeka, uma uthanda uyafona. Nazi inamba njengoba ivela ku screen. Nansi inamba yokuqala ithi 078 78 00692. Esibili ithi 078 05 11133. Lezi inamba zingena kimi, uza kimi ekhaya uzongifonela. Ngila esigodleni kwaMhlabi yalingana la ngithakathela khona mina. Uma ngithi ngiyathakatha, vele ngiyathakatha, angikufihli lokho. Ngizochaza ukuthakatha ukuthi kuhlukene kangaka. Ukuthakatha kuhlukene kabili. Mbukelo Mojalavu, uza kimi uyakhala uthi bakwebele imoto noma bakuntshontshele imoto yakho. Uyithenga izolo bayikhiphe egarage. Umuntu onjalo uyalashwa yini na? Angimlaphi umuntu onjalo ontshontshile. Kepha ikhona indlela engimlapha ngayo. Yiyo leyo kuthakatha. Awumlaphi umuntu oze wazokwebela ekhaya athatha imoto yakho nje uyithenga izolo uyigibele kanye. Ihambe imoto yakho. Gone. Phinde uthole. Ube sowuza kimi Dr. Mkhulu ngicela ungilaphele lo muntu. Angimlaphi ngiyamthakatha umuntu onjalo. Kufanele kubonakala ukuthi ubani ozogcina kuphela tu. That why ngiye ngicele nabantu, ngiye ngithi sometimes uma kukhona umuntu othakathayo noma onezulu, ngiye ngifisa ukuthi uma ngaba litesta, akalitestele kimi uDr. Mkhulu sibone ukuthi liyasebenza. Sike sidlale nje emoyeni kubonakala ukuthi kanti ukuthakatha kuyini. Uyabona? Into yami leyo anginankinga nayo mina, ngisaba ukuthakatha. Angufihli futhi. Okunye nganika ugogo mina namanje ngisakuphakela. Ugogo washona kudala wakushiya kimi. Namanje ngisakuphakela sezizinwele zimhlophe kuko. Sezimhlophe inwele bekugunda nje bekugunda nje inwele zonke kule game. Ziyophuma futhi ezinye ezimhlophe. Solo kuyadla namanje ngiyakuphakela, kuyasebenza, kuyayingenisa imali emabhizinisini, kwenza yonke into. Ngayithola lento mne yami, angifuni futhi umuntu othi mhlambe kunjani njani okwami ngakuthola, nawe buya ngizokuhlalisa phansi ngikufundisa impilo ukuthi emhlabeni kuphilwa kanjani. Ukuze uphumelele ngaleko kuhambe weba, uhamba uhlukumeza abantu. Ikhona into ongayenza yenzeke. Into zakho zihambe ngathi zikhanye. Ngifuna ukukhuluma nomuntu othwetshuliwe. Ngikhuluma ngomuntu abamthebulile ku Mojalavu channel 157. Ngikhuluma ngomuntu abamthebulile. Umuntu othwetshuliwe ngiyambuyisa abuye, kepha akabuyi abonakale ngokwenyama. Ubuya ngokwedlozi, azoba idlozi elihle phakathi kwekhaya. Umuntu othwetshuliwe ubonakala ngokuthi noma nimkhipha emotional, nimkhipha ableeder. Akaqini umuntu ophuma emotional othwetshuliwe. Uphuma emotional ableeder. Lo muntu loyo uthwetshuliwe. Ukuzabuye ke kumele ubuye sihlale phansi ngikukhombisa ukuthi lo muntu kuzabuye abe idlozi elizonisebenzela phakathi kwekhaya. Uyingozi kuma nizomiyekela ningamsukumeli ningambuyisi nibe nimbona ukuthi uthwetshuliwe lo muntu. Noma uma nihamba nihlole nibone ukuthi uthwetshuliwe nibe landa nonke phakathi kwekhaya niyophela indonga ziyosala zodwa. Indonga ziyophela ziyosala zodwa. Ngomuntu othwetshuliwe nani niphinde nimiyeke ningasukumi ukuthi nimbuyise abuye phakathi kwekhaya. Niyahamba niyahlola niyayithola isecret ukuthi lo muntu lo wathwetshuwa nibe seniyamiyekela. Nizophela nonke phakathi kwekhaya. Ngoba uzobuya anilande one by one kabuhlungu ngoba naye uhambe kabuhlungu. So ingozi ke leyo. Ngifuna ukukhuluma ngabantu ababelivela emsamo. Ngifuna ukukhuluma ngabantu ababelivela emsamo. Uyabona nje la ekhaya kimi. Noma kungathiwa ngiyashonelwa noma kungathiwa kwenzakalani. Angifuni lento ye-postmortem. Angifuni la ekhaya. Angifuni ngoba mina ngiyaphahla. Ngishisa impepha. Uyobuya kanjani umuntu angasala buchopho, angasala makhanda, asikiwe umzimba wonke, wakhishwa in. Ezinye zezinto phela zenziwa usaphila kuthiwa i-donation what. Thina abantu abamnyama bakwaNguni
silahlekile silahlekiswa isilungu kuthiwa yenza i-postmortem kusasa ushisa impepha uphahla umuntu ongamazi ukuthi usikwe kuphi nakuphi. Angizukungena godipha ngokhethi manje phezulu akhala omunye athi ngine problem ngine kidney failure ikidney yami eyi1 yakwa right ine problem iya failure ayikhona izobuya phi lene yinye iyothathwa phi emfene iyothathwa phi leyinye ake nivula amehlo abantu bakithi bakwanguna abantu abamnyama ake nivula amehlo nibone ukuthi kuyasetshenzwa eAfrika kuyasetshenzwa so ke ezinye zezinto kunezinto ezimbathiswayo so ngifuna ukuthi abantu babe aware ukuthi thina abantu abamnyama siyaphahla sishisa impepho njoba sishisa impepho siyamdinga umuntu noma ngabe yikho umuntu mangabe eshonela emgwaqeni siyahamba siyomlanda simbuse phakathi kwekhaya simlande ngehlahla lomphafa umlahla nkosi sibuye naye sizosho ukuthi nakwe ekhaya uma ngabe sadwetshe wasikwa ngemshini ngama grinder siyomphahla simthini sishisa kanjani impepho uyobuya kanjani azo operator phakathi kwekhaya abe idlozi elihle ngeke yenzeke le nto leyo sizothi umsamo wethu uyabheda kanti umuntu savumela abelungu badlala ngathi benza lento kuthiwa i-postmortem kuthiwa kufuna ukubonakala i-cause of death i-cause of death umuntu udutshuliwe sibonile umbelebela usikhofesa lapha sadla behlasa umgqolozo wempahla kaze ngane zophuma phi kwi-channel 157 Moja Love ngikhuluma nje iqiniso ngibe sekunqanda nayo inkohlakalo ekhona engiyibonayo kunenkohlakalo ekhona ezinyangeni athi umuntu uthengisa amafutha esothamlilo ngifuna uunderstand embukeli uma umuntu ethi uthengisa amafutha esothamlilo lo muntu loyo sowuphule umthetho wase-Africa South Africa yonke lo muntu lo umuntu uthengisa amafutha esothamlilo kumele alandelelwe akekho right kusho ukuthi uyaganga isothamlilo umuntu ilanguage leyo yokunqamlela inkulumo ukuthi ungaboni wena ifana nenombolo yasejela abantu abake baboshwa umethe nje umuntu mina nginamafutha esothamlilo noma nginethambo lesothamlilo ungacabanga ukuthi isothamlilo inyamazana umuntu loyo sekurong lokho lo muntu lo ufuna ukulandelelwa awukho umuthi la ebunyangeni ozosebenza ngethambo lomuntu usho ukuthi kurong kunokuganga phakathi abantu bafuna ukwenza izinto eziningi abafuna ukuyitesta abangazazi abaye ukuza la ekhaya babuze phela mina yonke into engikhuluma ngayo nginayo uma ngikhuluma ngotikoloshe ngikhuluma ngento ekhona othi uma ufika la ekhaya ngiyangithanda ukuthi uphathe ubisi noshukela omhlophe ngoba uthanda ushukela uma ukhuluma ngotikoloshe ukhuluma ngesipoke ngikhuluma ngento ekhona la ekhaya enendlu yayo uma ufika ungena la ubingelele ukubingelele ngevoice yakhe encane ukubone nawe ukunikeza ubisi kubangana ubisi kuphuze thanda fresh milk hey kuyadlala koloko noshukela omhlophe awushiyi uma uzela ekhaya ulandela amandla akunqabe ke mina ukunika umuntu nginika umuntu wesifazane nginika umuntu wesilisa nginika wonke umuntu ofikayo othi mina ngifuna impumelelo ngifuna ukubona into zami zikhanya ngiye ngithi akeze alanda into yakhe anginankinga ngayilandela khona lento ukuthi ngifuna ukubona abantu baphila abantu baphumelele abantu babe right that's why la ekhaya ngamlapha umuntu ogulayo anginalo ikhubalo lokulapha umuntu ogulayo ngathola ikhubalo mina lokuthi umuntu abuye athwale athathe into yakhe ahamba ohlala phansi ayidlele nomndeni wakhe kunabantu abanamabhizinisi urun ibhizinisi lize liwe aqale elinye liphinde liwe aqale elinye ibhizinisi liyaboshwa that why nomuzi uma uqala wakho umuzi uyawubopha uyabiyelwa umuzi yeka lokubiya ngewall fence uzubiya ngewall fence ufike phezulu kunendlela yakhona yokubiya umuzi uprotect abantu bangadlaleli khona bangazenzeli nje makhona ozama ama chance ukungena kulo muzi loyo uzobuya zosha hayi ngifikile ebusuku ngenza ukuthi nokuthi ngicela ningixolele uzibuza ukuthi ubanjwe yini izinto ekhona lezo mina la ekhaya ngenza yonke le nto umuntu umethu ufuna ukuyibona ngiye ukuthi akeze kimi azobona ukuthi yini lenginayo yini lengayithola ayingayithola iyaphila uma ngithi thatha le ndana bungozi ubone ngathi kuyadlala angifune edumo angikhulumi ngoba ngifuna udumo angeke ngihambe ngithenga inyoka eyelo ngihambe ngelapha eThekwini ngiyothenga inyoka eyelo noma ngiyelapha eJoburg ngiyothenga inyoka eyelo ngibe sengiyifaka iPython eyelo ngibe sengithi ngithwele inyoka yokudlala le akekho umuntu othwele ngale yonto othwele ngale othi uthwele anenyoka eyelo uyadlala
awuthwali ngenyoka le eniyibona la online. Ikhona inyoka okuthwala ngayo, ngizokukhombisa yona. Uzongibalela yona amakhanda ukuthi mangaki next episode. Uzongibalela leyo nyoka, ungibalela amakhanda wayo ukuthi mangaki. Ngiyabe ngiphethe iyabe igijima phansi la, ubone ukuthi inamakhanda amangaki. Yilapho ozobona khona ukuthi uma uthwele uthwala ngani. Next episode ngifuna uyibone le ndoda yamadoda engisebenza ngayo mina, eyenza ukuthi into zami zikhanye. Anginamona ke mina, wonke umuntu ngiyamnika uma efika la ekhaya. Kunesikhwama sami lesikhwama engisenza la ekhaya senzeke. Kunesikhwama engisenza la engeke ngisidalule kakhulu ukuthi si-operate kanjani. Kodwa nje kumnandi uma uphuma la endlini, uphuma ujabulile, uphuma sewuhleka nalesikhwama sami. Lo msebenzi ngiwenza khona la ekhaya same time. Uma uzothwala phela enyangeni, uphuma u-right. Uma uzothwala uphuma u-right. Angeke ukuthi uzothwala bathi hamba kuyolunga ekhaya. Ayenzeki into enjalo. So makhona umuntu osaya enyangeni athi ulanda amandla, ithi inyanga hamba kuzolunga sowusekhaya. Ayikho leyo nto inganekwane. Umdlalo loyo. Kufuna uphume la seku-right. Kufuna uphume la sokhanya njengoba ngenza la ekhaya. Uma uphuma uphuma sewu-right. Uma ngikwakhela isikhwama sami la, ngisakha same time usibone lesikhwama. Uma ufuna ukusiprova ngithi asambe sijike lapha egarage ubone ukuthi angeke siyithenge le moto. Ilapha kimi lento isegazini ngayithola, ngayihambela. That's why ngithe ufunda uzuyofa. Kunabantu abathi bayafunda babe bangafundelanga kuloya. Afundela ukukhanda imbiza, angikhanda imbiza la. Angiphethe bona abantu la. Mina ngiphethe amadoda. Ngiphethe amadoda, angifuni futhi umuntu ozenza mina. Angifuni abantu abazozwa mina ngoba ngikhuluma abesothi naye uyakwenza. Uma ekwenza akakwenza sibone. Singamane sibize imedia, sibize amakamera, simbona yenza lento la, sibone ukuthi lento iyasebenza, uyenzile same time. Kunjalo nje kupholiwe akutatazelwa. Eyami lento ngayithola. Ayinabungozi futhi. Iphilisa umuntu othi ufuna ukuya phambili. Iphilisa umuntu othi ufuna into zakhe zikhanye. Mbukeli we-channel 157 kuMoja Love, uyena uDr Mkhulu lo. Ngilapha kwaMhlabi Yalingana. Ukhona ozibuza umbuzo othi, Dr Mkhulu, kwabuya wena endaweni yaseNampula, kwabuya wena inyanga zonke kwaMhlabi Yalingana ezazi namandla ukudlula wena, ezazidumile zinomuthi zashona, kwenzakalani? Kwaphupha zonke inyanga kusukela koManguzi le kophela ndaba uzofika koSikhemelele, zaphupha zonke inyanga. Namhla zisebenza ekhaya ziganda imithi. Ungangibuza ukuthi kwenzakalani. Ungangibuza ukuthi kwenzakalani njengoba nawe ungafuni ukuthi omunye umuntu avule isonto eceleni kwakhe. Nawe awufuni ukuthi kube nesonto eceleni kwakho. Uye uthi elinye isonto alibele kude. Mina ngangajabula kanjani ukuthi kube nesonto eceleni kwakho. Nami bengengijabule. Njengoba nawe ungajabuli ukuthi upheke ubhontshisi la nomunye upheke ubhontshisi la, awujabuli. Kufuna kubonakala ukuthi ubani inkunzi, ubani onamandla. Competition injalo nje. So ke ngayithola lento. Mina angikufihli kuloya kwami. Angikufihli kuloya. Nalo ke ngakunika ugogo okuncane. Sokuze kwakhula ke manje. Nakhona kusasebenza futhi. So ke ngifuna ukusho ukuthi umuntu akeze umuntu alanda into yakhe othandayo, ongafuni uyayeka. Ongafuni uyayeka. Kukuye umuntu ukuthi uthini. Ngifuna ukuhamba ngigijime ngingene kakhulu lapha ya endabeni yomuntu othotshuliwe. Umuntu othotshuliwe ngikhulumile ngathi ngiyambuyisa. Uma senimncwabile ngiyambuyisa abuye abe idlozi. Akabuyi ukuthi nimbone ngokwenyama. Ubuya abe idlozi elizonisebenzela phakathi kwekhaya. Ngikhulumile le nkulumo ngiyiphinda futhi ngenzela ukuthi wonke umuntu ayibambe because into okudlalelwa kuyo kakhulu. Abantu badlala ngokuthebula abantu. Omunye ke bamthebule ingqondo. Iyabonakala ingane yakwaSibanibani ukuthi beyibright lengane. Bamthebule ingqondo. Athe bright umuntu esebenza kamnandi. Bamthebule ingqondo, bathathe konke okusengqondweni asale abeyiphara, aqale phansi abeyiphara. Umuntu kade right. Bamthebule ngokwengqondo ngoba bebona ukuthi uhlakaniphile. Lo muntu uyena ozovusa lo muzi. Bamthebule ingqondo. Lo muntu loyo ngiyambuyisa ibuyele ingqondo ibe right. Amakhuba lenginawa wafanana nawezinye inyanga mina. Phela la ebunyangeni kukhona inyanga nonyanga mfana. Khona inyanga nonyanga mfana noma content. Kukathathu, kuyi-3 lento. Kunenyanga nonyanga mfana noma content. Kunabantu ke seba actor ubunyanga
angibu-act ubunyanga mina ngikhuluma lento engiyona that why uma uthi ufuna ngikwenzela something ngiyakwenzela leyo nto okuningi nokuningi angikukhulumi mina ku-media that why uma uzohlola la ekhaya uma uzoshaya umhlahlo ngishaya umhlahlo la ekhaya ngithwasisa abantu abafuna ukushaya umhlahlo bayathwasa abantu akwazi ukubona umuntu ukuthi igama lesibongo ubani into leyo engiyifaka abantu beministry ngesingisi bese kuthiwa yi-profess uma kweqiselwa wena ongafundanga kuthiwe yi-profess yiko ukuhlola lokho ngolimi lwami la ekhaya ngikubiza ngithi izizwe lezo Mbukelo weMojalavu uyena uDr Mkhulu okhuluma umbelambelana uSkhove Salamba sadla amehlasa umgqelazo wempahla kazingane zophuma phi ku channel 157 Mojalavu ngizophinde ngibuye futhi kokuzayo sichaze kabanzi ngenyoka ukuthi inyoka isebenza kanjani le ndoda yami namakhanda ahlukahlukene amanye gold amanye ashimbala icishe ifana nesicathulo sakhona phambili ukuthi ioperator kanjani isebenza kanjani ngiyobuya ngichaze kabanzi nazi inamba zami zivela ku screen inamba uqala ithi 078 78 00692 ASB 078 05 111 33 uDr Mkhulu uzobuya kuMojalavu saza uhlala sonke nje ngifuna sifunde uyangifonela uthole information uze kimi ekhaya kwamhlabele ngani ubone ukuthi ngithakatha kanjani